sikamampintsha engithakatha 2018 they didn't know ukuthi nginama-camera in my house bukani ngiyagcotshwa ikhokhe lozokokovula abanye magijima emaphasage bukani babengazi ucoba nje la Hey guys, bafethe ngazuthi mningi umsebenzi obhekene noBebs Wodumo kulezi insuku. Bathi ke uqale ngokubheka ama-in and out emzini wakhe kuma-camera sendlini. Abaningi bebengazi ukuthi kunama-camera emzini kaBebs. So uhlale phansi ke waqala wabheka ukuthi uzoqala ngani. Abanye baphithizela ama-passage, abanye babhizi ngokunye. Hayibo kunzima lapha bafethu. Yay! Check yourself uma ukuthi kuyavashela uMampintsha. The big question ukuthi ke what will Bebs Wodumo gain by airing her husband dirty laundry? Isn't that a sign of disrespecting him? Angali guys, uMampintsha wasn't a faithful husband kuBebs, but can't she let this go ngoba hayibo engathi kukhulu kuyanyelela sisazokubona lana. Abanye ke advise uBebs Wodumo to reveal all this nge-final season yothando loDumo or aqale nje eyakhe i-reality show where she will expose yonke lento le emhlupha esifubeni sakhe. Ngaze ukuthi uthini wakho umbona, just check this video kaSizwe Mdlalose who is Mampintsha and Bebs Wodumo's best friend and do comment below. Bye. Hey bafethu unkosikazi kaMampintsha. Hey ayakadlali. Kanti kwenzakalani emhlabeni? Laleni ephini nefoni nokuvula kwefoni ikhona. Iyekeniki iphozeni. Kunentsha ke manje ugeli uvele wahamba kakhulu kwaze wafinyelela kuma-camera sendlini. hayi la yabona ke manje ubuka ama-camera sendlini abantu abake bafika endlini, abantu abake bagange endlini, ubalanda fresh, ubalanda bephila. So mekuwukuthi usindile efonini awukho, mhlambi nawe ifoni wawunganayo noma WhatsApp wawunganayo amadatha wangakhuluma nobhuti, uzobanjwa manje unyuka itebhisi or usekitchen or uhambe emaphasage. Engingakusho nje kushubile, futhi kushubile kunjalo kusazoshuba. If wahamba egcekeni noma wahamba etebhisini wanyuka etebhisi noma wahamba ekitchen ngaphandle kwemvumo kasisi, unto you. If waphuma ebathroom onqunu uyitshe uthi kwakho lapha kwesivini, unto you. If wakwahleba ekamereni elinye, uhleba ngosisi esekamereni elinye, sazoba mude lo 2023.